Ukhuvethe, Siyakhala Siyahleka, episode number Emzini kaShibase nkosi yami nali igciwane elibi elingenelele. Yobe nondaba, yobe, yobe, yobe nondaba, yobe. Yebo sisi. Hallo Zandile, unjani na? Ngiphilile, unjani na ntombi? Hey, angidiniwe ngiganonwabo Zandile. Yabona into eyenza uShibase lekhaya. Angazi usidinga ukuthi ufuna lempilweni mina. Thetha nami mntase, kwenzeka ntoni apha? Ngiyokuxoxela kahle mase ngikubona. Kodwa wena ngiyoze ngikubone nini? Waphunguka kangaka kodwa mntase. Lutho ntombi, ngithetha nawe nje ndi apha eDurban Station. Awu Zandile, ngaze ngajabula mntaka mama. Awu, wafika ngalesikhathi impela. Ndiyeza mntase, kodwa ndizawufika ngomso, ndizawuqala ekhaya. Hawu kodwa Zandile, awungixoxele. Ukuhamba nje iminyaka emibili nje uya le Eastern Cape. Usubuya usakwazi ukukhuluma isiZulu. Yo, mntase sindiphucukile isiZulu anisazi kwanto. Hayi, kulungile-ke Zandile, sengiyokubona mhla ufika ntombi. Bye mntase, ndiza kuwokisha ndiyapha emakethe. Angentona uwokisha, ozwana ngendaba. Turn around, my darling. I want to see your people. Pierce, Pierce, dude, madolanya kangisuwena ngisukuthanda. Nofaka ifonyo, nofaka ifonyo yaqabula. Andiba bhuti. Ngicela ukuba iKaizer Chiefs empilweni yakho sisi. Bebe bese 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 ngiuba ukuphoxeka empilweni yami sisi. Ngoba into zowu2 zihambisana sisi. Yemfondini uqhunyiwe. Xa ujonga mna nawe ndandigezeli mna bhuti. Hawu sisi, ngicela abantu ungiphe igama lakho bantu sisi. Njengoba ngishiwa ngabantu engibathandayo, njengoba ngitshela izihlobo zami. Kodwa babazi, yazi ugcina ungangitshelanga ukuthi sizokwenzani la. Hayi phela thamba lami lekhanda yakhe ngifuna silemanise manje, ngifuna sothenga iy'ngubo zale ngane le ngifuna siyenze ngoNdasa. Hayibo, ngoNovemba sizothenga iy'ngubo zengane eyozenziwe ngoNdasa. Hayi phela ngithi inyanga ziba 9 manje ngenzela ukuthi sizale kahle sinemali yonke ukuze sizothi uma sifika esitolo samathoyizi singathengi ithoyizi elilodwa, sithenge isitolo sonke. Wena uyiboni lento. Hayibo baba, sizothenga iy'ngubo ezikanjani? Ngoba phela sazi noma umfana nontombazane. Hayi khuleka, umfana lesikhuluma ngaye. Sengazi ngisho igama lakhe kahle kahle. Hayibo sazi negama lakhe. Igama lakhe, wena uyibona sekhuluma ngaye. Ngiyakubuka nje. Ngazi ngisho igama lakhe. Hayibo, phona uthatha ingubo zonke zonke zokugqoka. Awuthathi ngani namaphaphasi nama-wipe? Kudingeka naloko kanje. Hayi sothenga lawa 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 sakhula sagqoka lawa lawa washwa ngezandla. Abantu ufuna ma. Hayibo, ngeke mina ngithenga amaphaphasi awashwa ngezandla, ke ngiwashe mina, uyangibona kahle mina. Sakhula ngawe nje kodwa yini manje sezoba nenkinga kuphi? Nama-wipe. Ngeke bathathe ingubo zokugqoka kuphela. Eh, ngathi ngisazokhokha la. Phela akusena awodwa kuzobe ikhutha phela. Awuphathele umnakwenu uMamngoma la. Hayibo, lutho aphathelwe yimi. Hayi ngeke, ngeke Shibase. At least ngiphathele wena vele akawujwayele ubra loyo. Phathele ma ubra. Sekuyini ukuthi umphathele ke nje ungenani ufike nento eyodwa ekhaya uzobe umphathele wena khombisa. Umphathele uMamngoma. Umnakwenu nje. Udlala ngomlilo. Udlala ngomlilo. Sami. Indaba yami yaphela, indaba yami yaphela, indaba yami yaphela. Indaba yami yaphela, indaba yami yaphela, indaba yami yaphela. Indaba yami yaphela, wow, indaba yami yaphela. Wesitutula sentombi, sungaze ufike emakethe engalazi igama lakho. Yebhuti, just forget you are not my type, so please do me a favor, just leave me alone. Awu sisi, noma ngasakuzwa ukuthi uthini, ngicela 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 ungiphe Inamba yakho ngikuphiya yamahhala. Over my dead body, bhuti. Hawu sisi, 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 sisi. Ngiyaswela ngawe. Sununu ngiyaswela ngawe. Sununu ngiyaswela ngawe. Sununu ngiyaswela ngawe. Sununu. Sanibonani, sanibonani bhuti. Ninjani ma? Sikhona. Yeah. Ngicela ukubuza lapha nduna, awuyena uSiqenge Shibase lo owaduma oKhuzini FM? Kwase ukuthi mhlonishwa impilo yakho bengilibele ngiyilandela lapha ku social media. Manje nginecebo lapha. Khuluma ndoda, kujahile sino sleep ingqa wami. Ngiya understand mhlonishwa, kodwa mina ngumbhali owaziwayo lapha eThekwini. Ngakho ke ngifisa ukubhala incwadi ngawe, incwadi ekhuluma ngawe. Hawu, kanti uzosimoshela isikhathi. Abantu ekubhala ngabe incwadi abantu asebephumelele empilweni, abantu abasazihlanganisela njengami. Na umuntu engizomsukela bo. No mhlonishwa, ngicela ungizwe kahle nawe ma. Uyabona mhlonishwa, ziningi igigaba odlule kuzona empilweni, ezimbi nezinhle. Kanti futhi ziningi izinto ezihlomulile. Manje le ncwadi ingaba inzuzo kakhulu kubantu abasakhula. Hayi baba, vuma. Ngeke vuma. Uyabona ke lo, iplan ngicela ukuthi ngikunikeze inamba yami. Imini PA yakho. Imini PA yakho. Ngiyabonga kakhulu. Ungifonele yazi khona sohlela senze meeting. Ngiyabonga kakhulu Mamshibase nakuwena mhlonishwa. Ngiyabonga, ngiyathemba ukuthi sizoba ne-meeting and futhi lo msebenzi lo uzoqhubeka uye phambili. Awu siyabonga bhuti, siyohamba kahle bakithi. Yazi khona uzobe ubhale ngami. Yebo, ngisale kahle. Shibase sizoba nencwadi siqenge wami. Sizoba nencwadi. Hey, hamba baba, sizoba nencwadi manje. Yabona uNkulunkulu uyasithanda. Sizoba nencwadi. Ngiyamthanda love you, ngiyamthanda, oh no no, ngisemathandweni. Ngiyamthanda love you, ngiyamthanda, oh no no, ngisemathandweni. Ngiyamthanda umuntu wami, ngisemathandweni. Hey, sawubona bhuti. Hawu makoti. Nje namhlanje. Hey. Hawu. Awusajayi. Hawu. Makoti, umakoti angempela la makoti. Owoqobo. Awufani nalendibisho emhlanisayo mfo. Hey kodwa nawe bhuti, ngiwethembe kangaka. Bese wenza nje lapha enkonzweni yalemsangano kuleli bandla lomsangano lapha phezulu. Ungasadansi. Ninomalume. Hey sisi, uxolo nje. Ube ukuthatheka nje. Kodwa sisi wami enye izinto lezi lento yobheka nazo la ekhaya senginaso sazo. Imnandi phalishi. Uma usavuka umfo uze kumevuka nje. Uzofika kusemsaya sambe naye. Sesangomeni sami. Asinamandla kabi. Ha, uzosibhule nje uthi nje nayo la ekhaya. Hayi bhuti, ngiyawaseka umbono wakho. Ngiyabonga kakhulu. Kulungile sizohamba sesangomeni. Waphela uShibase uvuke wahamba nale mfiliji yakhe. Bathi angisale ngihlanze lo muzi mina. Mina ngiyinto yokuhlanza umuzi nje la ekhaya, ngihlala ocansini bona bahambe babhepenyeke ke bobabili. Wesisi, ungitshenani? Njalo nje. Hayi, umfo udlisiwe yini? Asazi ke kunini. Siyadinga isangoma la ekhaya sivele simphalazise yazi. Sojabula. Hawu sisi. Yebo. Phela ekhaya ngathi into kukhona unkosikazi oyedwa. Oh hey bhuti, ukujwayela sengajwayela ukuthi nje ngingedwa nkosi yami. Hawu sisi, ngibona isipawupete sentombi. Isipawupete? Usibona? Hey, ngisibona ngalena e-Durban station. Ya, mzalazo. Angazazi masonqoma yini. Ushelile bhuti? Hayi phela inciza kwabo. Hey, ave ngake ngijabule bhuti kwesihambe nje kwesiyokulobolela. Awu, sikhathe phela mina nje ukukuwashela. Ngiyakuphekela, ngiyakuayinela. Ha, ayikize nayo leyo ntokazi nayo izothatha nawe. Khathele ukuba ngedwa kulomuzi. Ayi, Ngempela ayi. Inhle. Inhle. Ifana nami. Hayi. Wena. Sengimdala. Sengimdala. Hayi kodwa mfowethu, uyiphile PS kodwa. Hayi, awusisi. Hayi, ngayipha njalo umsebenzi wami sisi. Oshibafe njalo phela nini. Hayi ake sihambe ke bhuti Nkosi yami. Phela ngizokulungisela ukudla bani. Yeah. Babazi, angisize phela siqede la. Sifike ekhaya usekhona kuze Qedani. Ngifuna ngatholi lutho lo mamngoma wakho. Angisize la. Angifuni sifike ekhaya kusekhona. Kodwa ukuphala yodwa sinebhinqa umonya. Awusafuna umphathela lutho mamngoma. Hayi uyazi lapha ibhek mamngoma ayisuka. Waza amagula akhule ngayo lemkhomazi. Awu. Ayikhona ibhek emkhomami. Yazi indaba yakho. Ungifunzana nebheka kuphela. Awungiphuzisi lutho kanti lona yini kungakho? Phuzana nathi. Ndaba yami yaphela. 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 Kade sibalindile. Asambe isangoma sami. Siyagula, ave sigula. Mfo isangoma sami manje lesokhuluma ngaso. Sinaso makoti kukhona sikubonile ukuthi ubenhambe uyophalaziswa. Isangoma lapha yana. Ave sigula emkhumbane. What are you talking about, bhuti? Ayophalaziswa ini nomndaba wami? We mina ngiyike lapha ikoraba ingivumele ukuthi ngihambe nezangoma zenu. Wena makoti ngidinga kakhulu ngoba ngizophala uphuma amaqiniso namhlanje. Mfo, hamba noshintsho. Hayi mfo soshintsha sigqokile nje vele hawu. Nasodlala ngathi soshintsha ini asambe nasitele yami hawu. Saveni sekhona sifuna nani futhi ngimboza ngaqinisa le nithi azovela. Hantshikazane ngicela ukhuluma uyavuma masini ithi khuluma masolushi uthi khuluma masolushi ngahlobe khulu ngicela ukhuluma uyavuma jitshanindle sithi khuluma masolushi uthi khuluma masolushi izihlabeni ngicela ukhuluma Ekhaya kwaZungu umakhosi wasentambo kuyaphila yini? Sanibona njengoba kusabho ukhuvethe nje umakhosi ukhulunyiswa ngekhulu lamarandi. Hayibo singakenzi lutho wenza lutho sathiwa sikhipha imali kanti umakhosi onjani lo kanti sizoqolwa. Hayi mfo nje ngicela ngodwe nemali. Ngiyogodwa nemali nje ngiyophuma amaqiniso namhlanje. Manje isangoma sakho uhlangane naso. Hayi kodwa ke mina imali yami ihlala kusilebhinci. Ayihlala mina nawe yazi. Hayi ntombazane, soba phambi kwamakhosi ubeke phansi imali. Hayi, angitshele laba lemnyango ukuthi abangilinde kancane ngiqede nalabantu laba. Makhosi. Phila ndoda nginisiza ngani uchaza? Yebo. Ngicela enye into uhlolele. Oh, ungaqedi. Ntombazane ukhuluma icathulo leza, ayingene icathulo emakhosini bese usuke uhlale lapho uhlale phansi njengomunye umfazi. Mawukhulula lokho uphumanga. Ehhe, ucabanga ukuthi kuyashibaza la wenza khona noma yini. Usesangomeni la uzohlala la phansi. Mine. Khuluma ke ndoda, PS uthi wenze njani nalabantu ngilethele bona namhlanje? Cha, Sibosentana, makhosi. Ngicela enye into uhlolele umfo kanye namakhosikazi akhe. Banezinkinga. Oh, banenkinga. Uba unenkinga amakhosikazi noma indoda. Hlukani phela nazo iy'nkinga. Hawu naye akayikhulumele naye. Hawu. Abantu bakho bayazi ukuphatha amakhandlela ekhaya kwathi abazi lutho nje. Sifana amakhandlela sibone ukuthi kwenzakalani. Hayi, siwaphethe amakhandlela kodwa ke iy'ngcingo zethu zinamathoshi ziyalayetha. Wakhiphele abafazi bami simlayithele ngathi akaboni ubaba lo. Ngathi akaboni. Kahle kahle unashibazi uyadelela umthetho wakho. Isimo sokungaboni makhosi. Hayi, manje ngawaphethe amakhandlela ngizomdayisela amakhandlela akhona ekhaya. Kubalulekile ukuthi uzoba amakhandlela. Nangu akhona ekhaya, 30 rand ikhandlela lelodwa. 30 rand mfo kanti sizenza ngomena noma size kumashonisa. 30 rand ikhandlela lelodwa. Sengiqedile angikhulumi kabili yazi PS angikhulumi kabili. Mabehlula lokho bephuma baningi abantu abala eminyango abangilindile. 30 rand ikhandlela lelodwa nawe uyabona. Hayi mfo yazi mfo. Akukho mali. Hayi. Akukho mali ikhandlela eliningi usuzokhishwa 30 rand. Hayi mfo. Ngiyakubongela mfo. Beka phansi, mana ngibeke phansi. Uyena imali. Ushintsha. Ngiyeke ukufaka ngenzele khona. Ujaha ushintshe lo mjaha usizakala la ekhaya. Hlala phansi umfazi lapha. Nawa amakhandlela. Nawa amakhandlela. Anithatha futhi. Awu, siwathatha phela. Hey. Indoda enjalo senkingeni we mfo. Hayi. Hayi suka mfo. Isangoma singisanalisi. Oh hayi. Ngisiza mina ngiyasizana ekhaya. Oh, hayi. Yakhokha kodwa batshelile. Umfethu namanzi angibatshele. Yakhokha lana sendlalela nje lana ukubheka ukuthi idlozi. Ngeke ubudlozi mahhala. Uxolo makhosi saza khokha enye imali. Sindla uzona kodwa. Uqala. Sokuqala. Hayi bazoguqa bazoguqa. Umnotho wangena kule nto abeze ngalo umama. Hayi. Igoqa la. Ozoguqa uthathele ikhandlela mozoguqa uqala phakathi kwabo. La phakathi kwabo la lapho. Angisho baba, mhlawumbe thatha ithembu labantu ngazazi. Mhlawumbe nisangana manje la. Yini le nto? Yini le nto? Benza kuba seyiphansi. Aqale ngiphethe. Faka umoya wakho la. Sondela ndoda, hleli. Ubaba omdala landelela. Omdala? Ehhe. Ya uyena mamngoma. Wena ndoda, sifuna ukhandlela wakhelise la. Walayithi, nangu Jesu. Maye baba ungalethelele ngesisu kanje amakhandlela ngabe lavusa amakhandlela lawa. Khandlela nesisu mamngoma kodwa. Oh livusele ba. Sebenza umtsholo wabafazi. Awuphawula mina lawula. Hokhela la. Benze kuphi ngilayithi? Eh hokhela la. Yini akuna ngidulusa la ndidlala ingoma zey'hloko la emgwaqweni. Uyakhanya la ekhaya. Wazibona. Ah, indoda ongifexe kanje. Yayiqhamuke le ndoda nje. Hayi. Impela usaphatha ubhodisi namaphenti. Nginakele ngawaso uzalwa yiphi ingane ngakhulelwa. Hawu kahle bo. Mamngoma yiphi indoda yakho phakathi kwami nalo muntu? Mina lokho ba suphatha ama-pampers manje wena. Ungekho umuntu okhulelwe ekhaya. Iyezi ingane manje usufuna ngimnike imbuzi manje ukuthi kumele athini. Eh kanti so wazi le mali esoyikhipha la imali engampela noma kwabo lezi. Phela kwabo lezi yazwana nje. Hayi ngempela hayi angisasazwana. Hayi kodwa sizosiza. Na amathambo hayi. Ngingahlala phansi. Hlala phansi nawe. Izinto ezinkulu lapho sibona isiphatheleni. Ithini ngesiyoyo lesi. Sendoda. Amathamba ami kawajwayelekile lawa senjengalaqala iphesi owazi. Sengike ngabeka amaqoqo nandoda ngenze ukuthi asekhaya konina lawa. Awakubo lawa. Khona sizobona ukuthi angaphi lawa nenkinga ngoba khona inkinga ekhona. Esimeni sokukhuleka. Awukhulume ndoda sekwenze njani awuchaze ungakaqhubeki nje kakhulu. Uxolo makhosi, hayi yindoda impela eyaziwa athi nemali. Abafazi bami ngiyabathengela ukudla silambile ungasiphakeli manje. Ungaphakeli manje? Sasibona amathambo. Amathambo ubona isitshulo nala. Ngokuthi abakini laba basekhakonyoko laba. Angithi yiyo amadoda azokutshela iy'nkinga zakho lezo nazo uhlulwa abafazi. Uhlele kanjani umfazi wokuqala nje? PS, umhlolo ongilethele wona lo. Hayi ngixolise kakhulu mfethu. Eyi kazi lento lena mfethu. Mfethu. Oh nawe udidekile ngiyabona. Khipha isigqoko la usubuya nesigqoko namhlanje. Njalo usifaka isigqoko la ekhaya wena. Hayi ngiyaxolisa mfethu. Hlela ngabani makhosi? U5 gig wedatha. Ngisangomkhuthuzekile mina. Kwalibona iqhugwane uma ungena la, uyabona ikuphi la? Uthe uhlela ngani? 5 gig wedatha. Kuyini wena lo? Akuthi indoda yaziwayo wena ehlonishwayo. Futhi ngabe uyakwazi lokho. Kuyini lokho? Buza nami Mamngoma ukuthi akwazi lokho. Mamngoma. Hayi hayi babazi. Usho data for internet or social media. Mpempeni wakho. Uhamba nonqeqe. Mpempeni. Ubani usazi wakho nodadewenu lo? Udadewenu hamba naye. Hayi abafazi bami laba. Ufazi nalo? UMamngoma lo, umfazi wami omdala, ngamlanda le phela semkhomazi ngalobola ngaqeda. Umfazi wami lo uMamsomo. Ya, ngamlonda le kwaMaphumulo. Awu, nawe uMamsomo wenkomo ngiqeda. Wenkomo naye. Oh, wezinkomo impela. Nayi indoda ekhalayo lapho ngoba ibona nje iphathe nendawo kanjena. Ewumalume wakho. Ithukuthele kakhulu. Hayi lo nto engiyo lo makhosi angakukhathazi nakancane so masuka la siqonde show kumalume sekumthulisa mayekhala. Akanti uyasineza inkinga yakhe. Usaphila ngani? Hawu, ngizomthulisa kanjani uma engasekho? Hawu. Hawu. Nana ndoda shuthi ke. Hawu. Abadala baveze insizwe esaphilayo. Kanti sinosiqagele makhosi. Hayi. Aqagelo lapho khona umalume unenkinga kodwa iyadidala indaba yakho wena Shibasi ngoba ufike namakhosikazi amabili lapha. Uhambana naye insizwe ngiyazi kakhulu lapho PS. Kodwa manje kuvela unkosikazi wedwa la, kuvela uMamngoma la. Ukuthi yena unkosikazi waziwa abadala. Uyena ahlahle yena unkosikazi usemthethweni othelwe ngenyongo. Lo munye lo kwenzakalani? Hayi bo wemngoma. Hayi bo awuyibona iringi la. Kanti le Ngumshadikazi mina nayi iringi la esandleni. Umshadikazi ogcwele mina. Makhosi. Uzongisiza-ke wena ndoda ukhuze le ntombi yakho le. Angithethiswa nje akuthethwa la ekhaya. Qala Lalela. Ukhuza ntombi noma unkosikazi? Khuza intombi, unkosikazi nangu, Mamngoma phela unkosikazi nangu, yena ovela la emathandeni ami. Intombi. Uzongisiza umyaleka akuthethwa la. Indoda ayithethiswa. Kuza kanjani ukuthi umbize ngentombi? Yabona indoda kwami lana zokuqeda umgwaqo lezi. Zilawule. Uzogcina ukuza la. Mawuzona uqajwe ekhanda kanje uzogcina ukuza la. Mamngoma, kuza la kuza wena. Akudlalwa la kwaZulu. Umfazi aliphakamisa ikhanda la ekhaya. Ngiyaphela-ke lapho. Kungani umbize ngentombi uMamngoma ngibe uMamsomo ngibe ngashada naye? Ashada isipotini phela lodwa nje. Akaveli la, futhi avele la. Nangu uMamngoma uyavela. Usala kanjani yena? Nangu uMamngoma uyavela nenkomo ziyavela zahamba lapha zamabheka la. Intombi ayiveli kwakuvela la. Mina ngibona udadewenu nenzani nenzanani la. Hayi into zakho ndoda ngathi ivume nakho uShibasi. Yena unkosikazi wakho lona omncane ngoba phela uthi unkosikazi nangu le ngiyifakile. La esigcaweni wasina esigcaweni. Khona ukumthela ngenyongo wamthela nje ngenyongo. Cha cha makhosi, wanqaba wathi inkolo yakhe ayihambisani nento zesintu. Manje ngiyakwazi ukuthi senze umshado wesiZulu. Ngcono sodinga ndoba sesontweni. Wavuma nawe. Wavuma nawe. Ngiyamthanda angizothini kanti. Ngifuna kumele ngenze into ezophansi nonkosikazi wami. Kanti ubani indoda kulawo muzi awusathi ungichazela. Kanti uhlaselwe esangoma mbumbulu. Hey thula wena. Ntombi kaShibasi. Sakhuluma mina umfazi wakoShibasi. Hayibo. Kodwa wona makhosi mawubheka lapha emathambweni akho ayikho mhlawumbe into eyadliwa mhlawumbe uShibasi mhlawumbe ngoplastic. Uplastic wani ke wena mkhupha we-rice? Hey awuthule wena. Dayi wena. Seqalile manje, seqalile manje. Kanti nasemakhosi nizoze kube nje yini?